bakwethu intombi yomjiko ikwayahle isonke kahle ifanele ubonakala intombi yethu bafowethu asibanikeni girlfriend allowance yabebahlohla bonoma kuphathwa abantu ungazenyezingayo ngoba umbone ngahlelekile bafowethu asibanikeni girlfriend allowance yabebahlohla bonoma kuphathwa abantu ungazenyezingayo ngoba umbone ngahlelekile ave kumnandi ukuthola nomuntu ophila onwamnandi waqwamnandi bese phanzela ngobuhle ayiba yinhle bakwethu intombi yomjiko ikwayahle isonke kahle ifanele ubonakala intombi yethu bafowethu asibanikeni girlfriend allowance bonoma kuphathwa abantu ungazenyezingayo ayiba yinhle bakwethu intombi yomjiko sami impela ngayimali kodwa ngeke ngivume wena okwamavume zomane ngale ngingafile sami impela ngayimali kodwa ngeke ngivume wena okwamavume zomane ngale ngingafile sami impela ngayimali kodwa ngeke ngivume wena okwamavume zomane ngale ngingafile. Ngiyanibingelela abathandi bomculo wamaskandi. Lo nibingelela iveze lihle umfana waphansi lenquthe engcono. Nginibingelela ngalesikhathi nganza wethu ngithi ngizonethulela umsebenzi wami okuyi-EP kungesithathu kweselokhu nje ngaqala ukucula. Enginethemba ngifike ukuthi ngizongaseka kakhulu njengoba nikwenza nakwabanye. Ngeke ngivuma amakhwapheni elebuluke eqaleni mangimele wamukeli ukuthi kunomoya inkinga ifike iqale lapha mangabe ungasamtholi ngoba uzovele utshela ukuthi uhlale wedwa ubuhlungu uzoziphisela abazalapha izizwa kancane uhlale wedwa ubuhlungu uzoziphisela abazalapha uthi uyala usahleki utola usafiki nomqondo usacabangela izizwa ngoba uzolokhu ucabanga lokhu lokhohlala ukwenza naye ubonele menza izizwe angulale izizwe obuzolokhu ucabanga lokhu lokhohlala ukwenza naye ubonele menza izizwe uthi uyala usahleki utola usafiki nomqondo usacabangela izizwa kancane uhlale wedwa ubuhlungu uzoziphisela abazalapha intombi uzosibulayo ungasenganakile intombi uzosibulayo ungasenganakile ubona into enyubala nesimo
mfowethu ngizocela ukuthi ofisa ukuxhumana nami mayelana nalo msebenzi noma nje ofisa ukwazi ukwenzakala ngeveze lihle, ngicela ukuthi engicinge lapha ku-Facebook epage lami iveze lihle SA. Ngiyatholakala na TikTok iveze lihle, bese ungangibheka na ku-WhatsApp kule number ethi 072 14 55 305. Yabo. Sithandwa sami manginawe ngisuke ngifuna isikhathi sakho. Manje yini manginawe ungishiye uhambe nabangani bakho, angi-understandi. Ngoba ngisuke wathi angize ekhaya yini ngikhumbule. Manje yini manginawe ungishiye uhambe nabangani bakho, angi-understandi. Noma ngiyakhora ungizelana, ngichitha isikhathi sami ngayeka nento zami ngeza kuwe. Manje yini manginawe ungishiye uhambe nabangani bakho, angi-understandi. Sithandwa sami manginawe ngisuke ngifuna isikhathi sakho.